Ngibingelele kwabenkosi. Ngithe angenze le video ngokuphuthuma. Ngoba njengomuntu onhloso yakhe kokufundisa ngobuNazaretha. Yokuthi makukhona izinto engizibonayo noma engizwayo ekhulunywa mhlambe zi-raise ama-questions ngendaba yobuNazaretha bese ngibona mhlambe kusemqoka ukuthi ngi-address leyo issue asuke ekhuluma ngayo lo muntu, ngoba kusho ukuthi kusuke kucaca ukuthi mhlambe khona ufuna ukufundiseka noma ulekha i-education thizeni ngendaba yobuNazaretha. Kunensizwa engiyibonela ku-TikTok ebigxeka kakhulu amaNazaretha, ikakhulukazi ngokungayihambeli imingcwabo ngeSabatha. Lensizwa ngithi i-account yayo ithi MW_00. Leyo nsizwa leyo ikhuluma izinto eziningi ngendaba yamaNazaretha. Okunye kwakho ubona ukuthi ukukhulumela from a hatred position. Ukhuluma ngenzondo yobuNazaretha noma ngenzondo yabantu abamaNazaretha. Kodwa izinto engi-identifyele kuyena ezikhulumayo zimbalwa. Eyokuqala ile yemingcwabo ngeSabatha. Eyesibili uthe bazonda izinja for no reason or for no valuable reason ngendlela kubeke ngayo. 3 uthe amaNazaretha anenzondo. Angazi ke inzondo yani. 4 uthe amaNazaretha ayancishana. Kuma kunemicimbi ababanika ukudla, abanika savana bodwa nani nani. Kulezi zinto ezo4 engizibalile ngicabanga ukuthi ezithinta ubuNazaretha ezo2 ile yongayihambeli imingcwabo ngeSabatha nale yokuzonda izinja. Ngicabanga ukuthi namhlanje ngicela uku-addressa le ephuthumayo endaba yongayihambeli imingcwabo ngeSabatha. Le yezinja ngicabanga ukuthi ngiyokwenza ivideo ephelele eqondene nakho ngqo ukuthi ungani amaNazaretha engayifuyi izinja. Mhlambe unyuswa angizokuqondisa kuyena ngoba angimphenduli kodwa ngiyafundisa bomphendula abaphendulayo. Okokuqala ukhulume ngama-principles ukuthi amaNazaretha are not compromising kuma-principles awo. Manje ngifisa uku-addressa those issues ukuze sikwazi ukuthi simfundise simcathulise. Okokuqala nje amaNazaretha awanawo ama-principles awo. Kodwa amaNazaretha i-principle yawo enkulu kunayo yonke eyokuthi kugcinwe imithetho kaNkuluNkulu. Isizathu sokuthi kube nebandla lamaNazaretha kwakuyinhloso yokubuyisela abantu emthethweni kaNkuluNkulu ukuze igcinwe imithetho kaNkuluNkulu njengalokho uNkulunkulu ayeyalile. Ngisho uJesu weze emhlabeni wezela uzobuyisela abantu entandweni kaNkuluNkulu okuyimithetho kaNkuluNkulu. Sizokhumbula ukuthi iSabatha lisemthethweni eyishumi. Ngicabanga ukuthi liqala ku-Exodus 20 ngicabanga ukuthi iqala kuverse 8 kuyala ku-verse 11. La kukhulunywa khona ngokuthi uNkulunkulu uthi akugcinwe iSabatha kungasetshenzwa umsebenzi ngalo. Wonke umuntu ongumntwana kaNkulunkulu kufanele agcine iSabatha. Akile lamaNazaretha iSabatha. Kodwa laba bonke abantu abayizidalwa zikaNkulunkulu njengalokhu uNkulunkulu wayebadalile wabayalela ensimini yaseEdeni ukuthi abagcine imini yeSabatha. Bayingcwelise ngoba iwusuku lukaNkulunkulu angafuni kubangiswa ngalo. Umthetho lowo kaNkulunkulu Exodus 20. So amaNazaretha
uShembe wawayalela ukuthi uzele emhlabeni uthunywe uNkulunkulu ukuthi azobuyisa abantu ababuyisele kuNkulunkulu njengoba imithetho kaNkulunkulu yayisichithiwe izinkolo lezi ezikhona. Njengoba ngisho ukuthi angiphendula ungcobo kodwa ngikhuluma ngendaba yeSabatha noma sengase ngiyikhulumile kuqala, kodwa ngifuna uku-addressa le issue kaNgcobo ethinta indaba yokungaha-attend imicimbi noma imingcwabo ngeSabatha. uNkulunkulu njengoba wayeyalile ukuthi angingasetshenzwa ngeSabatha, angenziwa umsebenzi ngeSabatha. Kwakuwukuthi wonke umuntu oyisidalwa sakhe uzokwenza lokho. Kodwa-ke amangisiyidalwa ikaNkulunkulu khona labo okwathi mesekhanda isizwe noma akhe isizwe sakwa-Israyeli efuna ukuzakhela isizwe sakhe sabantu abazomkhonza, sabantu azobadimanda ukuthi bamkhonze ngoba abantu base bemhlubukile uNkulunkulu. Bamqala before uNoah ukumhlubuka uNkulunkulu. Waze wayisola ukuthi ubenzeleni abantu. So-ke kwathi-ke mese sekumva kwaNoah wayesezakhela isizwe sakhe azosidimanda ukuthi simkhonze. Leso sizwe wasibiza ngokuthi siyisizwe sika-Israyeli noma babantwana baka-Israyeli. Wabe sebayalela imithetho ukuthi wonke umuntu ofuna ukumkhonza uNkulunkulu noma ofuna ukuba umntwana kaNkulunkulu akagcine imithetho yakhe njengoba injalo. Uzobona lapha kuyo Exodus 20 kuverse 6 wakhona uthi ngibenzela umusa abayinkulungwane abangithandayo abagcina imiyalo yami. Ma uNkulunkulu ekhuluma ngenkulungwane-ke usuke ekhuluma ngembijana. Uthi labo bantu abayimbijana abagcina umthetho wakhe uzobenzela umusa. Ngoba benza into ayithanda kakhulu uNkulunkulu empilweni yakhe ukuthi kugcinwe imiyalo yakhe njengoba ibhaliwe, njengoba injalo noma njengoba iyaliwe. Manje-ke uShembe-ke wezela lokho ukuthi azobuyisa abantu ababuyise kulowo myalo ukuthi abagcine umyalo wakhe uNkulunkulu njengoba unjalo. Ngishilo-ke ngathi umyalo weSabatha ungeminye yemiyalo eyishumi, umyalo wesine emiyalweni kaNkulunkulu. Futhi njengoba imiyalo eyishumi ehlukaniswe kabili, kukhona imiyalo eyobudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu, kube khona nemiyalo eyobudlelwane phakathi komuntu nomuntu. Umyalo weSabatha usemiyalweni eyobudlelwane phakathi kaNkulunkulu nomuntu. So ngamafuphi iSabatha lenzelwe umuntu ukuze abe nobudlelwane noNkulunkulu. So umyalo-ke weSabatha uthi akungenziwa umsebenzi ngalo. U-Exodus 35 no-Exodus 31 balichaza kabanzi iSabatha ukuthi aligcinwe, umuntu owephula umyalo weSabatha akabulawe. Umuntu owephula umyalo kaSabatha akabulawe ngoba wenze isono. Isono sakhona esingenayo intethelelo. Asikhumbule ukuthi ukwephula umthetho kaNkulunkulu awubekileyo, leyo nto ibizwa ngokuthi wenze isono, wonile. Isono-ke siba nesijeziso sakhona njengala emhlabeni. Emhlabeni uma ngabe wephula umthetho wezwe wenze icala, uyuboshwe-ke usiwe enkantolo, efika inkantolo ikujezisa ikugwebe ngecala olenzileyo. Lokho babekuthathela emiyalweni kaNkulunkulu ukuthi kunomyalo kaNkulunkulu noma umthetho kaNkulunkulu, uma wephulile kuba nesigwebo sinikwayo sakwephula kwakho lowo mthetho. Ezinye zeyigwebo zala emhlabeni kuba ne-life sentence. Mhlawumbe uthola ukuthi uyahengwa, i-death penalty. Noma unikwe-ke leyo minyaka ozobuya uphume kuyona. Nala kuNkulunkulu khona imiyalo ene-death sentence yakhona njengakho ukuphula iSabatha. So khumbula lapha encwadini
uNumeri encwadini kaNumeri ngizazi noma u15 verse 32 yini kodwa kulapho nje la kwatholakala khona umuntu etheza izinkuni ngesabatha bamthatha bamsa kuMose. uMose akayithethelanga isinqumo kodwa wabe seyalela uNkulunkulu ukuthi lowo muntu akakhandwe ngamatshafe. Lo ngani? Ngoba wenze ukuyotheza izinkuni, wayetheza izinkuni because wayefuna ukubasa noma wayefuna ukubasa ukuze apheke adle noma aphekele izingane zidle. So okusho ukuthi kwakunesizathu esemqoka sokuthi atheze lezi zinkuni. Kodwa ngoba umyalo wesabatha uthi umuntu owephula umyalo wesabatha akabulawe, okusho i-judgment noma i-sentence yokwephula umyalo wesabatha ukufa. So-ke ingakho amaNazaretha engayihambeli imingcwabo ngesabatha ngoba umthetho wesabatha uthi angenziwa lutho ngesabatha. So-ke uma ngabe kushoniwe kwamakhelwane, umNazaretha kufanele ahambele kwamakhelwane isonto lonke izinsuku ezisithupha kusukela kuyisonto kuze kuyoshaya uLwesihlanu. Wangenza noma yini kwamakhelwane lo ohambile emhlabeni. Uzohamba yomkhalisa, mhlawumbe uzohamba yomthengela inkomo, uzohamba mhlawumbe yomkhelela amanzi, mhlawumbe uzohamba yokwenza yonke into eyenziwayo in preparation for a funeral. Ngoba ke umuntu owenza umsebenzi ngesabatha kusho ukuthi lo muntu ukhethe ungabi umntwana kaNkulunkulu. Ukhethe ukwephula umyalo kaNkulunkulu, ukhethe ukwenza isono. So-ke uma umNazaretha-ke lo muntu onjalo uzomshiya ngesabatha. Uhambe wena uyodumisa uNkulunkulu ngoba usuku lokudumisa uNkulunkulu ngesabatha. Akusho ukuthi ukuze uthanda umakhelwane wakho, khona obhalile la kuma comments wathi kunomyalo othi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Angicabanga ukuthi it's a right reference ngoba umthetho uthi thanda uNkulunkulu wakho ngaphezulu kwazo zonke izinto ezikhona, including ngaphezu kwamakhelwane wakho. Umakhelwane wakho ngomthande njengoba uyithanda wena, kodwa uNkulunkulu umthande ngaphezulu kwazo zonke izinto, ugcina imiyalo yakhe. Akusho ukuthi uma ufica umakhelwane ona ebulala umuntu nawe kufanele umbulale ngoba umakhelwane, ngoba ubulawa umakhelwane wakho and wena ngofuna ubudlelwane nomakhelwane wakho, ukuthanda umakhelwane wakho kufanele umenzise leso sono. Akusho njalo ngoba uma usufika la phambi kwamahluleli awuzukubuzwa isizathu ukuthi ukwenzeleni lesisono, kodwa kuyothi usenzeleni isono wazi ukuthi isono, wephuleleni umthetho ngoba unasizathu sokuthi bengazi ukuthi isono, ngoba uyafundiswa njengoba ethi uMapholoba asazi manigoqile lapha nisuke nifundisanani. Basuka amaNazaretha efundisana ukuthi akugcinwe umyalo kaNkulunkulu njengoba uyalile ngenceke yakhe uMose. Ingakho amaNazaretha eye esontweni ngesabatha ukuze ayovuselelana. Kufuneka nivuselelane ngomthetho kaNkulunkulu. Faye njalo ngesabatha nihlangane nivuselelane ngomthetho kaNkulunkulu ukuze kungathi ngomhla wokuphela noma mhla uhamba emhlabeni ufika osukwini lokwehlulelwa kutholakala ukuthi wena wenza isono ebese kuthiwa wawungasayihambini indawo la kwavuselelwana khona ngomthetho kaNkulunkulu. Inhloso kuyesontweni noma ngabe uhamba ngesonto noma uhamba nini, ngesonto basuke bovuselelana ngoJesu nangemthetho related to ukukhonza uJesu. Ngesabatha kusuke kuyovuselelwana ngoNkulunkulu nanemithetho relevant na related to ukukhonza uNkulunkulu. Inhloso kuyesabatheni leyo. Akusho ukuthi kufuneka ukuthi uma uthanda umakhelwane wakho umthande nangokuthi ngishenze isono ngoba kuyisono ukuthi wenze imingcwabo ngesabatha. Ngoba ukwenza umngcwabo ngesabatha uyikhethele, akaphoqiwe, uyikhethele yena ukuthi ngizowenza ngesikhathi impela uNkulunkulu ayethe akuphunyulwe ngawo, ngwenze ngalelo langa. Uma kuwukuthi lokho kwenza ngoba efuna ukuhlola umakhelwane ukuthi ukholwe kangakanani,
lo yiNazaretha. This time ke kusho umakhelwane uphumelele umkhombisa ukuthi yena ukholwa ngendlela ukuthi akwazi ukuthi agcine ahloniphe uNkulunkulu kunokuhlonipha abantu. Khona omunye othe angani siyasebenza ngeSabatha. Shothi sisebenza kwaMlungu. Uqinisile amaNazaretha ayaya emsebenzini ngeSabatha. Awayi kodwa ngokuyikhethela. Aya ngokuphoqwa isimo somsebenzi awusebenzayo. Nginesiqiniseko sokuthi emithandazweni yayo amaNazaretha ayathandaza athi inkosi ngisiza ungiphe umsebenzi engeze ukusebenza ngeSabatha. Andike umthetho waseNazaretha uthi imali oyisebenze ngeSabatha uma ngabe kuukuthi uhola ucash noma imali equivalent yemali oyisebenze ngeSabatha makuya ngokuthi uhola ngalezi indlela uholwa ngazo. Kufanele uyithathe leyo mali uyoyinika uNkulunkulu ngoba wenze isono waphula umyalo kaNkulunkulu wahlomula ngawo. Thatha ke leyo mali uyise uNkulunkulu uyonikela ngayo ukuze leyo mali ibe ehlambulukile, ungayibhanqi nemali yakho ngoba imali oyithole ngesono noma ngabe uphoqekile kuyisono ukusebenza ngeSabatha. Ngoba kwakhona ukusebenza nje uNkulunkulu wayengasidalelanga ukuthi asosebenzela umuntu, wayedala sokwenza imisebenzi yethu esizoyiphilisa ngayo, hayi ukuthi siyosebenzela umuntu ozosiholela, size sisebenzele umuntu ozosiphoqa ukuthi asisebenze ngeSabatha. Kodwa ke ngoba sathunjwa saphucwa ubuthina, saphucwa umhlaba, saphucwa imfuyo, saphucwa yonke into eyithina, savundisa ngisho imfundo engasivumeli ukuthi singakwazi ukuyisebenza. Ingakho siphoqeka njengamaNazaretha nathi asiphume siyosebenza ngeSabatha ukuze sondle izingane. Hayi ngoba inhloso yethu. Ungaya kuNkulunkulu ufike umchazele ukuthi inkosi, I had no choice, it was not of my making. Kodwa ngangiphoqwe ilaba abantu abangeyibo abantwana bakho esibasebenzelayo. Ngicabanga ukuthi lokho kusobala nje ukuthi awuna choice uma uqashiwe. Kodwa kwakho ukukhulekela khona abawuyekayo umsebenzi uma basebenza ngeSabatha, bawuyeke bethi ngcono ngiyolamba ngoba umsebenza ngeSabatha. So uma ngabe umakhelwane wakhe ehambile ezongcwatshwa ngeSabatha, wena njengomNazaretha uyamhambisa umthandazo, umhambisele umthandazo kusukela ngeSonto kuze kuba uLwesihlanu. Bese uthi ngeSabatha uma engcwaba ngeSabatha awukwazi ukuya ngoba emngcwabeni usukuyiyela ukuyosebenza. Njengoba lo uMapholoba ethe nje kufanele sihambe siyomba nathi ngeSabatha. Ukuyomba ngeSabatha that is umsebenzi, uyasebenza. Lokhu uNkulunkulu athi asingakwenzi. So ke kuhle ukulalela uNkulunkulu kunokulalela abantu. Ngoba abantu abanalo izulu kodwa uNkulunkulu onezulu. Izulu kaNkulunkulu ke sifundisa ukuthi lingenwa ngokugcina intando kaNkulunkulu. Ingakho emthandazweni ethi ubaba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawuze emhlabeni njengoba unjalo ezulwini. Ezulwini iyodwa intando esebenzayo intando kaNkulunkulu. Eyabantu ayisebenzi. So ke masithi umbuso kaNkulunkulu awuze emhlabeni shuthi sizokwenza intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni. So ngiyafisa ukuthi ke uMapholoba nabedideke nabo baze benza baba nenzondo njengoba ngisho ukuthi angizomphendula igama negama, ngizwile ukuthi ukhuluma from i-anger ne-hatred yabantu abamaNazaretha okungenzeka be-justifiably so ngoba njengamanje sesinamaNazaretha angayiwona amaNazaretha. Abantu abamaNazaretha bangibazi bemnene bafundiswa ubumnene nje ukuthi awukwazi ukuthi ungaba selfish. Kufanele ube selfish ngezinto ezithinta uNkulunkulu. Ungabe selfish ngezinto ezithanda abantu, ezithinta abantu. Kodwa kulezi ezithinta uNkulunkulu be selfish njengaleSabatha, be selfish makuwukuthi kuwubuka selfish ugcina iSabatha nongawenza umsebenzi ngeSabatha, be selfish kulokho. Kodwa kulokhu kobudlelwane komuntu nomuntu kubalekile ukuthi umuntu omNazaretha angabi that selfish, angabi nenzondo ngoba akuyumthetho lokho zakuyiprinciple ukuthi izonda abanye abantu.
akuyiprinciple yobuNazaretha ukuthi izonda abanye abantu, futhi akuyiprinciple kaNkulunkulu ukuthi ithanda abanye abantu. Kodwa ukuthanda umakhelwane wakho kufanele umthande, but not to the compromise yomthetho kaNkulunkulu. Lokho ngithe angikukhulume angufundise, ngizozama ukuyistisha le video, uma yastisheki ngizoyifaka ekugcineni as an overlay ekugcineni ukuthi nizizwele uMapholo ukuthi uthini, ukuze lokho okunye khona okunye okujustify njengakho ukuthi amaNazaretha nenzondo. Akufanele umuntu oyinazaretha abe nenzondo. Uma kukhona abanjalo impela labo baphula umyalo wobuNazaretha, umona baphula umyalo wobuNazaretha. Kodwa lokhu ngiyazi ukuthi konke lokhu akukhulumile umsuka wakho kukungayi emngcwabeni ngeSabatha. Ngisho ngabe kuhamba umakhelwane wakho, umakhelwane uyazi ukuthi iSabatha awukwazi ukuthinta lutho ngeSabatha, naye futhi cishe usuke engakulindele ukuthi khona ongakwenza ngeSabatha. Kodwa uma usubuya eSabatheni ntambama sekuphuma iSabatha, uyasuka uye kwamakhelwane lo bekade ngcwaba, uyoza ukuthi kuhambe kahleni, ubalekelele to wrap up izinto ebekade zenzeke emini ngesikhathi kuyiSabatha, nikline la kufanele kuklinwe khona because iSabatha seliphelile, usungenza umsebenzi ngalo. Kodwa nje ukuthi uzothi kufanele ngenxa yamakhelwane wakhe uphula iSabatha, lokho kuwukwenza isono oyojeza ngaso, isijeziso sakhona okuwukufa, ukuthi abantu abasabulawa phela ngokwenza isono njengamanje esisigwebo sakhona sokufa. It doesn't mean ukuthi uNkulunkulu usashintsha, uNkulunkulu usamile lapho, kodwa kuphela ukuthi umthetho wezwe awukuvumeli ukuthi ungabulala umuntu, ngoba uzoboshwa. Ngisho bekuthiwa ingane yakho uzoboshwa, uboshethe ubulela umuntu. So umthetho wezwe awuvumi ukuthi ungabulela umuntu, kodwa ezulwini wenze icala elingenayo intethelelo, okusho ukuthi uyofa ezulwini, ufe ukufa kwesibili, ngoba wephula umthetho isigwebo sawo sokufa. Ngiyacela-ke nje ukuthi uMapholoba abeke phansi inhliziyo. Bengingaphenduli yena, njengoba ngisho kube ngiphendula yena bengizomphendula igama negama alibekiwe indaba yamaNazaretha, kodwa bengifuna ukulungisa le ekhuluma ngendaba yeSabatha ukuthi ngenhloso yami yokufundisa sengisiza nabanye ukuthi kungani thina amaNazaretha singayihambeli imingcwabo ngeSabatha. Ividiyo yakhe ayikhuluma kuye ngizozama ukuyifaka ekugcineni. Ngiyabonga, inkosi nibusise. Abantu amasonto kaShembe are the most selfish people I've ever met. Endlini emnyama. Endlini emnyama selfish labantu lapho. And angendaba ukuthi ni receive kanjani because vele iyathunukala enenxeba, but lokho engizokhipha namhlanje most iyakwazi. Abantu bakaShembe don't compromise principles for anyone ongasonto khona. Ma ungasonto kaShembe awu exist nje kubona winja nje le abangayifuni without a reason valuable futhi. Miningi ngibona, miningi imingcwabo esengihambile. Ngisuka kuwona manje. Abantu bakaShembe ekunokubeni bayoseka umakhelwane osemanzini ngeke bazi akwenze lokho. Bancamela ukuqukula amatshali lawa namaqakala anamantsetse bayosonta. Bashiye umakhelwane ongezasi kwabo esemanzini aze asingathwe abantu abakwezinye igodi abangasonto khona kaShembe. Yindaba abantu bakaShembe nje aselfish, bayadina ngale. Angazi ukuthi lapha manisuke niguqile nifundiswani kanti, because most yenu ni nenzondo, ninomona, aninendaba nomunye umuntu. Noma kuyimicimbi kugcwala nina emakhishini, kubuse abafazi benu more than abafazi bobaba. Uyazwa yini? Kumbuse nina nabafazi benu enyameni ngapha emlilweni, kumbusa nina omtakaba yangazi nimbizana ngobani, ngazi onkosana obani senibizana nodwa. Sikhona emcimbini anisi attend.
niya athendana nodwa niphakelana nodwa nisibulale ngendlala kudle nina kuphela inkomo mayihlatshiwe idliwa yinina kuphela isemakhishini abafazi benu kugcwala bona bagcwale ngomuntu eminyango kuphaka bona baphakela nina ngeke bamphakele omunye umuntu ongasonto khona yini indaba abantu bakaShembe ni selfish ningakwazi ukuphilisana nabanye abantu abangakholwa nani angincomi or angifavor ezinye izinkolo vele iziyoni ziyazi ukuthi ziyakuthanda ukudla yezwa nina nje ayi mina senibizana ngomuntu akaphombela uStimela ngathi samampondo samazayizayi nina nje niphila emhlabeni wenodwa and futhi manje kumele nenzele yonke into yenodwa manje because anifuni ukuphilisana nabantu usungahle uthi nje wena kumakhelwane wakho uyovela nje ngoba nako umgqibelo uncamela lo ukuyodumisa so called ukudumisa because lokho ukuba nenhliziyo embi and angifuni nithi into leyo iyangasekhaya kuphela wonke umuntu wakaShembe ngomgqibelo noma kungafa bani kodwa if nina kunento kunina ni expecta ukuzosingatha mina iyangidina nje lento yeni mina ukuthi kanti nifundiswani lapha ya mayelana nobuntu mhlawumbe kumele niyeke manishumela ukushumela imlando eyayenzeka singekho nishumele more about ukuphilisana nabantu lokhu okunhlulayo nje nasemcimbini niyeke ukulambisa abantu umakhelwane wakho noma eyisiyoni noma esindisiwe mayeshonelwe hamba uyovela mawuyindoda yekela ukuhlintiza intshebe la silver grey epinki eblue hamba uyovela lapha uyomba noma umfazi wakho ayeka ukufaka isidwaba ayekaShembe eyodumisa kodwa omunye umuntu wesifazane onjengaye usemanzini uyoza sizwe abanye abantu wena umakhelwane why don't you compromise ama principles enkolo yakho nje just for umgqibelo oyi1 uyosiza kamakhelwane niyacika lento yini nini